Usibonelo Perfect Dimba waziwa kakhulu-ke ngelikaBhiza-ke usekhuze ibuya-ke emculweni-ke wegqom-ke lapho-ke khona-ke ekhiphe i-albhamu yakhe entsha sha ngomhla ka-9 Agasti kunyaka ka-2024 lapho-ke khona-ke esebenze khona-ke namaciko amaningi ahlukahlukene-ke esingabala kuwona amaciko amaskandi kanye-ke futhi namaciko akulona igqomu-ke aphinde asebenza no-producer-ke abadumile futhi-ke abaziwayo-ke. Umculi-ke uBhiza kule album yakhe esihloko sithi Come Back Season-ke usebenze neciko likamaskandi-ke uSkweletu lapho-ke khona-ke semplishe khona-ke ingoma ngaSkweletu-ke ethi Inja Endlini okuyingoma uSkweletu aduma ngayo kakhulu futhi aziwa ngayo-ke emculweni kamaskandi-ke eyambeka-ke ebalazweni lomhlaba-ke eyaphinde-ke yareacha-ke ama-million views within 6 months ke kona ke laphana ke u-YouTube ke. Leyo ngoma ke uyithathile kuBhiza wayishaya ke ngendlela eyigqomu ke wayishaya kanje. Akagcinanga ke lapho nokusebenza naye uSkweletu kuphela, uphinde wasebenza ke noBusiswa ke kanye ke noMaphorisa ke engomeni isihloko sithi ke Peer Pressure ke. Ukhumbula ukuthi ke uBhiza kuyakhipha futhi single yakhe ke esihloko sithi ke Isidakwa kuwona ke lo nyaka ezisayini yokuthi ke ukhuza ke ebuya ke emculweni ke. Sikhuluma naye ke uBhiza ke ukuyasichazela ukuthi ke umkhonzile lo mfana kuthiwa kuSkweletu, that's why ke eze wakhetha ukuthi ke asemplishe ke yona ke ingoma ke yakhe laphana ke uSkweletu ke. Uphinde ke futhi wasebenza ke naye laphana ke uNature Kid ke kuyona ke le album ikuwumculi ke we-Afro pop ke uBhiza ke kule album. Akagcinanga ukuthi ke enze ke umculo wegqom kuphela ke, umixile ama-genres amaningi esingakubala kuwona ke i-deep house ke iyatholakala ke kuyona ke le album yakhe ethi Come Back Season. Kunesifiso ke sokuthi ke uthole ke yona le album ke kaBhiza ke phela uma laphana ke kuma-online stores, especially ke ku-Spotify ke lapho khona ke i-album kaBhiza ke ikhona. Cindezela lapha ku-subscribe button uzothola ukuthi ke ubani omunye umculo wakho osowamlibala ke okhiphile khona ke kulo nyaka no. Cindezela lapha ku-subscribe button ke ukuthole konke. Macdo Media igama, uthanda nani Mnguni.